Ayibonge Nkosi, ningithethelela impela nina enilimalayo, ninabantu basemasontweni eningafakazi ngamandla asezulwini. Mina nje ngizofakaza ngoJesu ukuthi uyalimala noma ufila kanjani, anginandaba, anginamsebenzi. Kodwa ngizofakaza ngoba uJesu ngiyamazi efika entombazaneni eyayigqilazwe ubufebe. Ngigqilazwe nje ukulalwa amadoda futhi ahlukahlukene. Nganginganqeni nje ukuba namadoda awu-4 ngesikhathi esisodwa. Ngilala nje futhi nawo kungenankinga. Jesu ngifica ngiyintombazane egqilazwe ukubuka ngisho amaphoni. Ngiyivalele nje ngubeni ngibe busy ngizondle ngamaphoni. Fica uJesu ngigqilazwe idimoni lokushuka insango. Ngibhema ugwayi ngisho i-RG, khona ugwayi kwathiwa i-RG, angazi noma usekhona namanje, ngiyawazi mina. Umlomo wami usaba mnyama, uququdwa nje insango. Fica uJesu ngiyintombazane eqoma ngisho obaba abadala ngoba ngifuna imali. Ngiyamazi uJesu esiza ukuphila kwami, ngicela ukusho ukuthi nganede ngamukela uJesu. Ngayeka ubufebe, ngayeka ukuqalekela insango, ngahlalisana kahle nenyama yami ngoba uJesu akwenzeki efika enyameni yomuntu ashiye kungekho umehluko. Jesu kusizile ukuphila kwami ngiyintombazane eyayigqilazwe idimoni lomona. Ngingakwazi nje ukujabulela omunye umuntu uma ephumelela. Fica uJesu ngiyintombazane ethanda isixuku, ngithanda abangani. Kodwa ngicela ukukutshela mhla kufika uJesu ngoba liyasho iBhayibheli ukuthi angilethanga ukuthula kodwa ngizohlukanisa. Jesu wangikhipha ezixukwini, wangifundisa ukwakha ubudlelwane phakathi kwami naye. Sengisho uJesu mina ukuthi ngihlangane noJesu, angizange ngihlangane nesonto. Jesu wangifundisa ukuba nobudlelwane phakathi kwami naye, ngikwazi ukukholwa noma abazalwane bengekho endaweni engikuyona, kodwa ngikwazi ukumela ivangeli. Yonke leyo nto ayenziwa yimi, kodwa yenziwa uJesu. uJesu uyafika enyameni yomuntu, ngeke ngize ngiyeke ukufakaza ngoJesu. Jesu ngifice ngishadile bazalwane, umshado wasesihogweni, umjolo. Nginesoka lami nje bazalwane elalingihlukumeza kodwa ngingakwazi ukuphuma ngoba ngangibophile ifindo lasesihogweni. Phela umjolo bazalwane ifindo lasemsihogweni nisuke nishadile. Uma nje uqala uqoma umfana umvumo ukuthi uyamthanda esihogweni kuyaboshwa ifindo. Yingakho kwabanye abantu kuba nzima ukuphuma emjolweni. Ahluleke noma eseshawe ekhahlelwa njengebhola kodwa angakwazi ukuphuma kube nzima. Mina ngisho ukuthi umuntu uyakwazi ukuyibulalela ukuthi waliwe umuntu abe kwi-relationship naye. Ngoba nisuke senishadile ezweni lobumnyama. Ngiyamthanda uJesu bazana ofika abe indlela neqiniso empilweni yomuntu. Emhlabeni njalo iqiniso lifika noJesu yena yedwa. Ngoba ngisho umthetho womzali nje awuyisiza ingane. Mina ngizalwa ubaba obenomthetho. Eyalana ubaba wami kodwa uzange ungisize umthetho wakhe. Umthetho awunawo amandla phezu kwempilo yomntwana. Noma ungahlala phansi nengane yakho uyiyale, ngifuna ukukutshela ukuthi izophuma uyiyala kunjalo, ihambe iyowafuna amadoda ngaphandle. Kodwa umuntu osiza umuntu bazalwane uyedwa, uJesu yena yedwa. Ngiyaqinisekisa akwenzeki ufike kuJesu impilo yakhe iqhubeka ifane. Jesu wafika enyameni yami wabopha ukhalo laliqega. Wangifundisa ukuthi intombazane ihlale ekhaya yenze imisebenzi yasekhaya. Konke lokho kwenziwa